mbukeli kephi naphila wethamele khona i1 KZN TV igama lami nguphiwe ngokomthembu njengoba sikhuluma nawe ke sihamba nomnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kulesi fundazwe oholwa umhlonishwa umfundisi uthola sizwe Buthelezi ingwe edla ngamabala amhlophe ezinye zidla ngamabala amnyama namdaka into ke okuyiyona ke esikhuluma ngayo osungula namhlanje umklamo oqhamukeke nalomnyango la khona ke kuthathwa ke imfucuza ikwazi ukuthi ke iphinde futhi ke iyenzeke eminye ke imisebenzi sikhuluma la ngerecycling okuyiyona into ke eqhuquzelwayo ukuthi ke amabhodlela lawa ke esiwasebenzisayo kuzona zonke izinto eziphuzwayo nazo zonke ke izinto ezingama glass ziyakwazi ukuthi ke ziphinde zenzeke eminye ke imisebenzi ngokubambisana ke nenkampani yakwa Heineken okuyiyona ke osungula namhlanje ethe yathula ke lo msebenzi ngokubambisana nalomnyango kanjalo ke futhi ke lokhu kusho ukuthi ke baningi abantu baseningizimu Afrika abazohlomula kulolu hlelo yilabo ke abangosomabhizinisi abakwazi ukuthi ke beqoqe lemfucuza ukuze ikwazi ukuthi iphinde futhi ke isetshenziswe kanjalo ke nalabo abazothi ke bekwazi ukuthi ke behlomule ngamathuba ke emsebenzi siyafisa ke ukuthi kulolu suku sikhulume nabe ingxenye yalolu hlelo okuyoqala ngaye ke umholi walomnyango umfundisi uButhelezi ukuze sizwe nje ukuthi angathini uma ngabe esika kwelijikayo sithi abakhulume silapha namhlanje njengomnyango wakwaCocta endaweni yaseThekwini eQueensmead lapho besizokwethula khona umsebenzi omkhulu iMavavela Projects okuwumsebenzi wokubambisana phakathi komnyango wakwaCocta nenkampani enkulu iHeineken Beverages. Lo msebenzi uhlose kakhulu ukuthi uhlomise inkampani ezisencane ngokuthi bakwazi ukuthi baqoqe imfucuza emakhaya nasemalokishini amalokishi afana njengoClermont koMlazi uma beyiletha lapha kube khona inkece abayicoshayo. Lo msebenzi ushayela izandla ngoba uzohamba ibanga elide ekutheni abantu bakithi abasha bayeke ukuhlala emakhaya kube khona into abayizuzayo nento abayisebenzayo ngezandla zabo okusinika ithemba kakhulu isibophezelo esenziwe yile nkampani enkulu ukuthi abazugcina lapha eThekwini kuphela kodwa naseyindaweni eziningi zalapha KwaZulu-Natal lo msebenzi esiwubona lapha uzokwenziwa nakhona njengoba sibona nomhlonishwa imeya yaSolundi elapha nezinye indawo okuzokwenziwa khona lo msebenzi eyifana njengomNambithi oRichards Bay noLundi. Kuyasithokozisa ke njengohulumeni ukubona lo msebenzi ngoba undunankulu umhlonishwa uThamsanqa Ntuli uhambe ibanga elide elwa nobugebengu ehola imikhankaso yokuthi ubugebengu behle. Yikho ke lokhu okwenze abatshali beimali basondele njengoba sibabona ukuze amathuba emisebenzi akhelwe abantu bakithi balapha KwaZulu-Natal. In companies njengo Heineken they show interest what I was doing base be decide ukuba bangisponsor ngeimali nangemshini ama resources athize bangenzela bangivulela neaccount yokutrade ngoba kuyi challenge enkulu ikakhulukazi ukutrade ngeglass uconsole akafuni uma wenza ivolume encane uku-accept application yakho so through Heineken bakwazile ukungisiza ukuthi ngikwazi uku-achieve lokho njengamanje sengihambise ama-glass acrashiwe ka-ADAC more than 350 tons so ka-Heineken and ngihambisa ama-returnable bottles ama-650 millimeter Retsa and Palpele and all those ones ngiya-trade nawo SAB2 kodwa ke okwamanye ngoba sila ngo-Heineken uHeineken ke ngoba inhloso yakhe ukwenza le project ibe nkulu uthe uzoqala la kahle kahle ufuna ukuyenza through KwaZulu-Natal yonke ey'ndaweni enjengakoLundi, Newcastle, Maritzburg, Port Shepstone. Of course ke sine metro eyodwa la enkulu iDurban Metro
udecide ukuqala la emetro kodwa wena again ke uyayiphusha le uya konke la amanye ama-region esengingabalileyo. Today we're launching one of the buyback centers called Mavavela Project. This is a small enterprise that we're partnering on to try and elevate them, empower them to become a successful business within the circularity and waste value chains. I think the most important thing about empowering these businesses is the fact that from a community point of view, if you're looking at the waste reclaimer, normally in KZN there's been a struggle that people collect their waste and there's no one that can pick it up. So with Mr. Mavavela being established, we'll then be able to service the waste reclaimers around the area. And also there are issues of fair pricing where people are exploited. So partnering with him, we're able to ask and show him why it's important to have better pricing in terms of his business. Outside that, there's benefits to the environment. We are able to clean the environment and make an impact to it, and also create jobs for people, because the more you collect, the more you increase your tonnage, you are able to create jobs within the communities. We started in Sodwana, surprisingly. We have presence in Drakensberg, and here in Durban, we've done quite a number of places. So we've seen that the interventions they are really working. People are benefiting, communities are able to grow. So we are definitely going to expand to other areas. I'm super excited here to be here with you all today at Mavavela Recycling Project in the KZN. At Heineken, our purpose is to brew the joy of true togetherness. It's about drinking responsibly and also looking after the planet. Why is sustainability important for us is because our sustainability strategy is called Brew a Better World. And under Brew a Better World 2030 ambition, we have circularity. Part of that is about diversion of bottles and all the substrate that we use and post-consumer waste away from the landfill, away from the rivers and the ocean, into basically glass to glass. So what's happening here at Mavavela Recycling Center, we've implemented a glass recycling crusher facility. What will happen is we're mobilizing all the waste pickers to work with us under Glass Recycling Company to bring all that glass. We crush it, we make cullet, and then we'll subsidize the logistics and we take it back to the furnace of Ardagh and Ashanti. Through that, the waste pickers can get an income. The buyback centers also get an income. We subsidize them and they became entrepreneurs in their own right. They have a livelihood. They're diverting all this waste away from the oceans and the rivers and the landfills and making a greener, safer space for all the communities in which you operate, and everybody can enjoy everything responsibly. Uma sizokhuthaza intsha yethu nezingane zethu isencane ukuthi kubalekile kwabanakekele imvelo ngoba imvelo iyona nto leyo umdali asipha yona. Ngakho ke kufanele sinakekele kanti futhi ke at the same time sibhizinise futhi ngayo ngoba lolu hlelo lolu lwakha namathuba emisebenzi. Kanti ubuka nje lapha umsakazi khona na intsha yethu lena engama-EPWP okuyihlelo lolo lwamathuba emisebenzi lwesikhashana. Uma ngabe ukhona amathuba njena ey'ndaweni zethu, le ntsha lena engama-EPWPs ngeke ikwazi ukuthi iyohlala emakhaya ingasasebenzi, kodwa iyoqhubeka nama-programs afana nalawa ukuze bakwazi ukuyithuthukisa, bakwazi futhi ukondla imindeni yabo. Iy'nkampani njengo-Heineken, they show interest what I was doing. Base bedecide ukuba bangisponsor ngeyimali nangemshini, ama-resources athize bangenzela, bangivulela ne-account yokutrade ngoba kuyi-challenge enkulu ikakhulukazi ukutrade ngeglasi. Ukhonsola akafuni uma wenza ivolume encane ukui-accept i-application yakho. So through Heineken bakwazile ukungisiza ukuthi ngikwazi uku-achieve lokho. Njengamanje sengihambise ama-glass acrushiwe ka-Ardagh more than 350 tons. So ka-Heineken and ngihambisa ama-returnable bottles, ama-650 millimeter Retsa and Palpele and
all those ones. Ngiya-trade nawo SAB2 kodwa ke okwamanje ngoba sila ngoHeineken. uHeineken ke ngoba inhloso yakhe ukwenza le project ibe nkulu uthe uzoqala la kahle kahle ufuna ukuyenza through KwaZulu Natal yonke eindaweni enjengakoLundi, Newcastle, Maritzburg, Port Shepstone. Of course ke sine metro eyodwa la enkulu iDurban Metro. Udecide uqala la emetro kodwa uHeineken ke uyayiphusha le uya konke la amanye ama region esengabalileyo. Iningi imfucuza ekhiqizwa emakhaya. Njoba sonke sibona nje kwalapha emadolobheni nasemakhaya lapha esihlezi khona imfucuza esabekayo engasibeki kahle thina njengabantu izinga lokuhlanzeka. Yithuba ke lelo lokuthi abantu emakhaya sikwazi ukuhlanza amadolobha akithi kodwa ngesikhathi esifanayo ukuthi kudaleka amathuba emisebenzi. Masikhuluma ngeTheku nje u-5,000 tons ngosuku imfucuza ekhiqizwayo. Okuyithuba lelo labantu bakithi ukuthi sisondele siyiqoqe ukuze sikwazi ukuthi siyilethe endaweni enjengalena amadolobha akithi ahlale ehlanzekile. Kuyintokozo enkulu ukuthi namhlanje uMEC okaCocta umfundisi Buthelezi ekanye nenkampani lena yakwaHeineken basimeme njengomasipala kuba sizoba ingxenye yalo msebenzi lapho khona kuzovulwa isizini lapho khona kukhona abafowethu noma inkampani eranwa umnumzana uNgidi okuyinkampani esebenza kakhulu ngemfucuza iwaste ukuthi ke uma kunemfucuza umuntu angakhona ukuphila ngayo bayayiqoqa bayihlanganisa bese bayayidayisa. Lokhu sikubona kubalulekile ngoba amathuba emisebenzi awekho. Okuhle kakhulu ukuthi labo somabhizinisi bayibophezele ukuthi uma besuka la bazohamba baye oLundi bayoselekelela nakhona ondini ngoba izwe lonke intsha yethu ayisebenzi. Kunenkinga yamathuba emisebenzi. Futhi ke lokhu kuyasiza nasekugcineni imvelo kubahlale njalo siyigcinile imvelo. Abantu abanyathelelana ngangakaze ngaphupha ukuthi bayofika la kuleli gceke la ekhaya kukaMavavela lana mina ngizala uShobolozi umkhulu wami uMavavela. Le nkampani ngiqambe ngokuthi uMavavela ngoba umkhulu wayesithanda kakhulu singabazukulu bakhe. Ngikhula naye ke sikhula engikhulisa silusa kwakusaluswa kuqala kodwa ke nami nganamathela enhlizweni yakhe inhliziyo ayinayo. Ngiyajabula kakhulu ukukhanjelwa izikhulu njengo MEC nemeya nemeya ezikhona ngoba lokho kusho ukuthi ngizothatha inkampani yami iye phezulu. Bazongilekelela ngoba phela abantu abahulumeni kusuke izona inhloko ezisiphethe bakwazi ukuthi babone okwenzayo okuhle nokubi. Ma uwenza okuhle bayakuphakamisa. Hayi yilokho. Mbukeli ke ngempela ke lo mcimbi noma lolu hlelo belungolubaleke kakhulu ukhanjelwa nje zihambeli ke ezahlukahlukene njengoba simzwile ke nomeya womkhandlu waseLundi umhlonishwa ke uNtshangase kanjalo ke nabo bonke nje ababethinteka kulona lolu daba ababeyingxenye yalolu hlelo osungula namhlanje. Sibonga kakhulu ke mbukeli ukuthi ubeyingxenye yalo lolu hlelo ukusukela ekuqaleni kuze kushaye lesikhathi. Igama nguphiwe ngokwamthembu uncedi inyoni encane yasha amaphiko yandiza besithi abakhulume ngivumeleni ngiguqe esiguqeni sonke siyothi sukuma kube kusoluzayo inkosi inibusise.